Baba, Nkosi yamakhosi, ngezilizulu. Amakhosi nondlunkulu bonke esinabo namhlanje, abagcotshwa bebandla nabaholi bamabandla bonke, abagcotshwa bethu ngezigaba zabo ezahlukahlukene, to all our distinguished guests, ibandla lamaNazaretha, izivakashi ezikhona ezinye, nabafundi abakhona, ngiyanibingelela lonke egameni leNkosi yethu Shembe Unyazi lwezulu. Baba, asinawo amazwi okududuza ezulwini. Izindaba esizizwayo ziyasinda. Ziyasinda baba. Siyabuza ubuhlungu obukhona ezulwini. Thank you Dr Mahaye for this opportunity. Nami ngizocela ukuthi njengawe ngihlanganisa ama-languages because in our midst there might be people who do not understand isiZulu. And maybe also because this is a graduation ceremony. Although there's a move now that we should change in education and embrace our own languages in all the disciplines. Sikwazi ukukhuluma, siqeqeshe, sifundise, siproduce odokotela, mama science, bo mathematics kodwa bafunde ngesiZulu. Siyaya lapho. My task is to provide the thinking behind this August ceremony. Ucabanga size siwenze Lomcimbi. We were reflecting on the originator of this church, Ubaba umqali wendlela uBombela, who was passionate about the complete emancipation of an African child from all bondage of colonialism. Ubaba uBombela wayethi umuntu omnyama kufanele akhululeke, angacindezelwa the way ecindezeliwe. As a result, the prescripts of the Nazareth Baptist Church are entrenched on Africans embracing their identities and worshiping God within their own skin. Ubaba uBombela usifundisa ukuthi simkhonze uNkulunkulu siyithina. We don't have to adopt a different identity. Akufanele sishintshe umbala. Kufanele sibe yithina nje. Siyithina sabantu abamnyama simkhonze uNkulunkulu. Now being a visionary, His Holiness umqali wendlela knew that the true liberation for an African child was multifaceted. He knew that the proper model of a freed African child could only be crafted by an African. Ubaba wazi ukuthi uma sifuna ukukhulula isizwe sethu thina ngeke sincike kwabanye abantu ukuthi bazocabanga bona ukuthi umuntu omnyama okhululekile kufanele abe njani. Esifisa ukuba yikho yithina esiyosukuma sizikhandele khona. Amen. Among other things, therefore, esaqhubeka efundisa, he instructed the parents of this church, told them to strive to have their young ones educated. Wakhipha instruction ubaba. He emphatically directed umqali wendlela ukuthi hambisani izingane zenu ziyofunda so that they can be in control of the country. Fundisani izingane zenu ukuze zikwazi ukuphatha izwe kusasa. Now, what has happened is over the years, eminyakeni yonke ehambile, abazali within this church have fought to have their children educated. As a result, we have got hundreds and thousands of Amanazaretha in possession of higher education qualifications. Sesinamanazaretha amaningi afundile aneziqu eziphakeme emikhakheni ehlukahlukene neziqu ezingamazinga ahlukahlukene. Lokho sikubona namhlanje nje, it's a sample of what I'm talking about. But still, may I request that we give all these that we see today a big round of applause. These children esibabona la nabangekho la ngoba baningi futhi abangekho mhlambe badlula la besibabonayo.
They are in numerous occupations where they represent the ethos of this church. Ngiyakugcizelela lokho ngoba ngikholelwa ukuthi iNazaretha malingene office liyiNazaretha alibukhumula ubuNazaretha libishiye ngaphandle. Lingena liyiNazaretha. Lenza umsebenzi walo liyiNazaretha. In those occupations in which they are, some are succeeding and they are soaring, bazibona bekhula. Kodwa bakhona futhi in those occupations who face challenges on daily basis, abahlangana nezingqinamba. Khona futhi kulabo esibabona namhlanje. We do have those who acquired qualifications recently, many years ago, but are still without work. Some have actually spent years not getting any work, Baba, and their lives, according to them, have not improved. Now, behind today's event, ngithanda lana acknowledge uNodange, Dr Mahaye, because he's the one who conceptualized this, was to say, we went out and we acquired these qualifications. Kodwa sikaze sibuyele ekhaya siyobonga. Abantwana bakho Baba bala namhla ukuthi siyabonga Nkosi yamakhosi. Amen. Our graduates of the church are here today to plead for a blessing on their various qualifications. Kuwena Baba bazocela isibusiso. Their prayer is that those who are not working bawuthole umsebenzi, so that they too can begin to grow in their different fields. Their prayer is for those who are working to grow and be clothed with glory, Baba. Their prayer is for your children to begin to ascend to positions of authority in fulfillment of the divine prophecy. Bacela Baba ukuthi bakhule, bathathe izikhundla njengoba washo umqale wendlela. These children have termed bayibize Lomcimbi ngokuthi it is the Unyazi graduate ceremony. It is the ceremony of all graduates under the leadership of His Holiness Unyazi. This event, in addition to them presenting their matter, is also serving to promote education in the church across all age groups in general and youth in particular. Siyazama ngalomcimbi ukugqugquzela imfundo ebandleni lethu. Babone ukuthi abantwana abasakhulayo bakhona abantu abafundile, abafunde babuye kodwa bahlale futhi babe aManazaretha. Akusho ukuthi ngoba nakusufundile sekufanele ushintshe ungabe iNazaretha. Inhloso yokugqugquzela intsha ngiyaphinda kaningi lokhu ukuthi sigcwaliseke isiprofeto somqali wendlela sokuthi fundisani izingane zenu ukuze zihambe ziphathe izwe. The major item therefore in the program Baba ukuthi si present ama graduates kuwena Baba Banyazilwezulu. Ngesikhathi bekhulu begibela la stage umthandazo ukuthi each of them Nkosi yamakhosi malibizwe igama lakhe isibusiso sasezulwini sehlele kuyena namhlanje. Ukuthi malibizwe igama lakhe leso sibusiso siyiguqula impilo yakhe ingunaphakade. Kungumthandazo wethu Baba ukuthi ubabusise bonke mabe dlula phambi kwakho Baba. Ubusise nabo bonke abakhona kulomcimbi, nabo bonke abozakwethu abazivakashele ngalomcimbi. Sonke siphume sisiphethe isibusiso sasezulwini. Ngiyabonga Baba.
Thank you so much, Prof, for this dedication. I hope other speakers will not follow the suit of prolonging without respecting the time. I am very much strict on that. Before we call upon other speakers to come forward, may I take this opportunity and introduce to you who are in the house. Apart from Tinesi Zinganzalekaya ngithi Nkosi yamakhosi namhlanje qopheka umlando ukuthi into yena uManazaretha nesiprofeta sesishilo Prof ukuthi umqalo wendlela wathi thathani izingane nizisesikoleni ngoba kuzisikhathi lapho imfundo yodingeka. Umqalo wendlela kagcinanga lapho, wathatha isiqu sesibili nesesithathu bahamba bayofunda e-University of Fort Hare lapha baqeda khona. Ingakho namhlanje sine representative from University of Fort Hare ekhishwa ngokusemthethweni uzomela e-University of Fort Hare. Nkosi yamakhosi nehambeli zethu, it is the fact that the first black rector of Amanazaretha College was His Holiness J.G. Shembe. Principal oqala obonke abantu abathinta baphenduka bonke baba opresident emazweni abaqhamuka kubo. Bonke opresident ngisho ngaya ko Robert Mugabe, they are the product of uJG Shembe. But lo mlando awushiwo, uyashalazelwa nje kuphunya eduze kwabo. But one day sometimes there will be an institution that will be named after one of obaba mkhulu. In our midst we have Dr Sandile Shabalala, head of department ophethe health isifundazwe sonke. Uzothi nje dokotela ukuthi kuze bakubone ukuthi awu shani ihlobo. Siyajabula mase sinezifundiswa eSouth Africa ekwazi ukuthi zibe njengo Dr Shabalala. My belief is that the more you learn is the more you become educated. The more you become educated is the more you get closer at the proximity of knowing that you know nothing. Once you realize that you know nothing, then you are educated. Amasathi uyazi qhubeka uyofunda ukwafundi. Phakathi wethu we have got head of department oyinhliziyo yenamhlanje. Remember our theme, Prof ukhohli ukuthi our theme today ikhuluma nge-social cohesion. Njengoba kubhalwe kuma programs social cohesion. Lento wayisho umqalo wendlela eyithathe ezulwini iculwe emoyeni ngobe uNkulunkulu wacula kanye nebandla elisemoyeni wathi izwi elomemo limema bonke abantu, limema kwana njalo abansundu abamhlophe. That is social cohesion. Leyo khulunywa ngawo namhlanje wayisho umqalo wendlela centuries ago. Anengizwanga kahle ngabe senishaya ihlobo. Ubaba uNkosi nathi Ngcobo oyinhloko omnyango wezemfundo okhona phakathi kwethu mapholoba qade elikhulu. Uthe mayifika nje wabuza uthi iphi inkosi yakubo, inkosi eqade ngoba ukhonze ebukhosini akakhonzile ungwakhona ebukhosini bamaqadi. Nenhloko omnyango ekhishwe umndeni owakhusela lobo buNazaretha. Ngingixoxe history ukuthi umndeni wakwaNgcobo lapha okhona ubaleke ngani leli bandla. Sengixoxela ngelinye ini ilanga sekumnyama kuhlanganisa umgwaqo nomgwaqo ngapha nomgwaqo ngapha ngithi sahamba sasofika eMbeka. Ngakho ke namhlanje ke lemfundo wathi uShemba yenzeka isikhipha inhloko yomnyango nansi. Sikhuluma itheory ukuthi uMahaye ukhuluma ukuthi hayi uMahaye ube mpromote ibandla la kubo nje. Phakathi wethu sino Dr Ngema
from Department of Science and Agriculture, uyi-scientist, uzalwa kuleli bandla. Hey, hayi lishayela ihlombe lingaliheki. Ibandla lakwaShembe selikhiqize nama-scientists in the annal history of our country. Phakathi kwethu sinodokotela umuzi Mthethwa okuyena usobhoko wethu namhlanje obephethe imesi namhlanje baba singena umvangeli lebandla sokumanyambozo. Masifika kubaba namhlanje kuseni uthi baba lo msebenzi bengizowenza wokunishaya ama graduates uzokwenza umfundisi waleli bandla umfundisi uCwenza. Sikuma mfundisi ngoba siyakwazi thina kodwa abakwazi abanye. Ebambisene nomfundisi uDH Hlabisa, a former lecturer ye-Maths and Science. Alishaka kancane ihlombe. Sasiyobonga bani ngalezo ziqhamo esinazo nabantwana. Lapha ngaphambili khona umfowethu Siyabonga Jiyane owusekela nobhala njengoba ubaba eshilo wesiqabetho Senhlalamafini critical thinkers incitha buchopho zalezi bandla hayi ifundiswa akuzona ifundiswa zincitha buchopho uyabuchitha ubuchopho ngisho ukuhlakanipha akufundelwe esikoleni aningi abantu abafundile kodwa bangahlakaniphile ningasho ukuthi bekuhlangene ifundiswa bekuhlangene izincitha sokuma babujiyana. Hayi uphethe nje impela uphethe isikole nje impela futhi siyaphasa isikole siphethe uthisha omkhulu impela nje osemthethweni. Eduze kwakhe ke ngeke nginethulo ngoba sengimthulile ubaba ukhansela uNkosenhle Madlala. Eduze kwakhe we have got a representative from Department of Education osemnyangweni wezokuhlolwa nezokuphasisa okhipha izitifiketi zakaMatriculation udadewethu uZanele Hadebe. Uma izitifiketi ingaphumi yabo. In our midst we have got Dr Ashintawe angazi obeza ngithini but from the Institute of Africology uqhamuke emazweni angaphandle akasazi isiZulu kahle. Sokuma ntokazi. From which country? From Ghana. Abawazi umlando bazomazi uKwame Nkrumah, the United States of A. Bese ufunda ke angiyeke futhi. Sinodokotela uNomagugu Ngobese from Nomkhubulwane Institute. Niyamazi uNomagugu. Wamasiko. Hawu siyabonga. Usathatha kancane unyazi unenkinga. Wona mosathatha kancane unyazi kuthi unani? Ngizama ukusheshsha ngenxa yesikhathi. We have MDS Zungu, Dr Zungu. Unaye wakhona la ekhaya uyi-gynecologist. Kunento engifuna ukuyichaza ngayo. Sokuma baba. Mana nje ungahlali phansi. Nkosi yamakhosi, usuqopha umnandi eNingizimu Afrika. Uthe baba siyimele. Asikwazi ukuzenzela. Singabe izicela nkobo. Ikana udokotela uqala leli bandla osesungule i-private institution. Private hospital, private hospital. Private hospital. Unesibhedlela sisungulile. Ngomyalelo wonyazi wezulu. Kusho ukuthi abantu ake behluza umqondo bayozakhela imisebenzi. Bangalokhu bekhala ngohulumeni.
Phakathi kwethu sinodokotela oqhamuka from Tshwane University of Technology. Udoctor not from Tshwane, or oqhamuka from Nigeria, if not Ghana, I think it's Ghana. From Ghana, Dr. Akwasi Abbas, ophethe Maths, Science and Technology School. Phakathi kwethu sinosihlalo baba ogqoke kahle lokhu kwesiqabetho. Sigqoke lokhu kwesiqabetho bakwethu. Okwesiqabetho akusho ukuthi ngudokotela kodwa nje kwesiqabetho. Enzela ukuthi iba niyathanda nokukhuluma yabo. Uma e-university ukungena ku-academic procession nonke nigqoka ngokufana ngithi ningizwile njalo. Sinomshumayeli owusihlalo wenabasho osilekelele kakhulu njengoba nibona ama graduate emangaka mobilization noma nibona kunama nama students sokuma Shabas. Eduze kwakho sinodokotela uSifiso Mlaba oqhamuka kwa education kwi district yase Herigwala. Eduze kwakhe noma ngazi maseduze kwakhe sino Mr Ntokozo Ngcobo baba iproduct enathesa baba le iproduct enathesa naye baba lapha edrobheni eThekwini baba Madlala siyanibonga baba Madlala nakwazi ukuvuma ukuthi eKabeni edolobha asungule icollege ebiza eWestwood FET College ilapha enkabeni eTheku iaccredited isemthethweni isungulwe iproduct yaleli banga aya ningizwanga kahle eduze kwakhe sinodokotela uVS Dlamini osanda kuretire obe nomlando omude ukuphatha isikole esikhulu la kwaZulu Natal ogwini comprehensive dokotela uDlamini. Siyabonga baba. Sino Dr SF Mahlangu udokotela impela one PhD but ophethe primary school uprincipal owakhona naye la ekhaya iziphathe secondary school. Sino professor baba sino professor wezibalo Makhosi aseNdlonkolo. Awunazi la mahle Makhosi mahle Makhosi baba namhlanje sinamakhosi nje afacakayo uthi uma uyabona uzucishe nokuhuba phansi ngendlela ajika ahloniphe ngawo ahloniphe wena ungelutho umuqu nje kaphela phela omunye udidekile njalo sevele wabukela phansi ngalokho ngoba phela uyadideka nje ungaboni ukuthi inkosi le sesaba nezichwayitheki phela lapha emhlabeni. Sino professor uMsizi Mkhize deputy vice chancellor wase University of KwaZulu Natal we mathematics. Sino dokotela uBongiwe Zulu nayo oyi lecture e-University of KwaZulu Natal ku School of Education. Sino dokotela olethwe i-university eyafunda obaba mkhulu abanikazi balele bandla i-University of Fort Hare. Sino dokotela uSindiswa Zondo. Abona bangase kwenzeka ubethu khona engambizanga la ingoba ebese nginethulela unobhala baba unobhala nje wesiqabetho omuhle nje unobhala wesiqabetho futhi executive enabasho siyamazi uShamasa angithi uLendo Musa Shamasa. Put it, comma for, just strictly 2 minutes. Strictly 2 minutes. If I stand, I will mean that your time has lapsed. Mangi manje, ngizocela ukwenza njalo. Representing Muslim or Hindu, I'm not sure. Namaste.
Jai Shri Ram. Sanbonani. Sanbonani. Sanbonani to Holiness. Thank you very much to all the graduates, all present here. You all have been working very hard through your career. And our blessings to each and every one of you here today, especially the educators that has educated you, the government department that has provided the facilities as well for you. And we live two lives. One is a material life and one is a spiritual life. So we must understand that our material education will take us only till the end of this life. But our spiritual education will liberate us from this material world to the spiritual world, because we are not the body, but we are the soul within the body. Therefore, we must always focus on the churches. We must go to the temples, the churches, the mosques, the places for standing on, the places where we can get spiritual education. Education is the key to success. But what profit the man when he's gained the world and he's lost the soul? Therefore, we must offer our respectful obeisances unto the lotus feet of the Supreme Lord, the lotus feet of all Mfundis, the priest, and the respectful obeisances also to His Holiness that is present here today, to get the blessings so that you can journey back home, going back home to the spiritual world. As we put our palms together, I'll recite a small mantra that will help you all also in this life's journey. Om Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Om Vishnu, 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 Om Guru Re Brahma, Guru Re Vishnu, Guru Devo Maheshwara, Guru Re Sakshate Param Brahma, Tasme Shri Guruve Namaha, Tasme Shri Guruve Namaha. Umagyanam timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurumilitam Yenam Tasme Shri Guruve Namaha. Namo Vishnu Paraya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desatarani Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaitare Gadadhara Shivasade Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Om Vishnu, Vishnu, Vishnu. Thank you. Blessings to all. And also thank you to Dr. Mahaye, Dr. Ngongi Mahaye for his blessings. Thank you. Hare Hare, Krishna Krishna, Haripo Haripo. Baba Nkosi yamakhosi, thina esingabokuzalwa kuleli bandla kusuka isikhathini selanga lamalanga ukuze kube manje siyaqonda ukuthi kuba khona kwababa lona akusho ukuthini leli bandla namhlanje manje uzokhumbula udaba likaNozinkobe. Omunye uzothi hawu ufunani la ngithi amangena information uvamisile ukulinyazwa arrogance. Hawu manje sekufakwa nalokho angithi awunalo ulwazi. Manje instead ubuyabuza uvela ugxeke ngoba ulolwazi oluncane and ulwazi oluncane is very dangerous. Is a first Indian eyakhetha uShembe. uShembe wayinika ingane ingenazo. Siyabonga. Ngikhohle ukwethula uco-chairperson bakwethu. Angithi imina engiphethe Isiqebetho ku-chairperson. Manje amangamthuli ngase masekukhethwa ngoba thina sibuye sikhethwe kabusha. Uzophela u5 years la u10 5 years ebese ngigudlulwa ngoba seduze kwami Nkosi yamakhosi. Cela ukuthula untuthuko Buthelezi. Ebese ngithula osibhekelele zomthetho but omunye oadvocate bethu abekho la obheke nje zomthetho uadvocate but ngicela lethulela umbomvu umhawukele ngubani. Sokuma baba.
umkhulu wakhe njalo umfundisi ungubani owaduma kakhulu kuleli bandla. Bese nginethulela umedia liaison manager wethu ubaba uSizwe Zwane, cishe angibulala inkosi yakazwane ngazambizana. Yaxolisa sokuma baba shayeleni ihlobo. Eshodi omunye woprincipal lo owaqopha umlando Nkosi yamakhosi, uyingane yala ekhaya, uleNazaretha la ekhaya. Waqopha umlando uprincipal oqala ukuphatha isikole sabelungu Impangeni High School, kanti iphethwe iminyaka uprincipal omhlophe. Siphetho uye. Sesenza kahle kunaqali base siphetho umuntu omnyama. Those are the tenets of excellence that today we are exhibiting. In our midst, Baba, sinama university ehlukahlukene ngengwabale ala phandle Baba. Adisplayile yonke into ngasuyicabange ukuze abantwana bethu basizakale. Sebeqalile basizakalile ekseni. Kukhona ne-Department of Labor iregister ama-unemployed graduates ukuze bathole imisebenzi. Baba, phakathi kwethu sinomndeni wakwaDube. Bake bafika eTafelkop Baba. Sinomndeni wakwaDube esiwaziyo kumlando. Baphakathi kwethu namhlanje bathi bazokhothama onyazini bazocela izibusiso. Baba, lapha sinomndeni ohamba nefoundation yakhona. Sinomzukulu kwaPrince Isakaseme, amawudlula kwaSeme lithiwa kwaSeme. So ngitshela ngomlando ngelinye ilanga ukuthi kusho ukuthini lokho. Sinomndeni wakwaSeme lapha ohola ubaba uSifiso Seme nefoundation ehola usihlalo uZungu. Baba, phakathi kwethu sine entourage yakwa education ehola uEshodi yakwa education. Phakathi kwethu sinabafundisi abahlukahlukene from ey'nkolweni ezehlukahlukene okufaka phakathi abahola umfundisi uZuma. Phakathi kwethu Baba siney'ngane zala ekhaya nabanye abaqhamuka okhosini FM. Sino dadewethu uThembeka Zondo. Sibe nodadewethu uMroza wakwaButhelezi. Bese ngishilo Baba ukuthi sinendlu enkulu yobukhosi baseNigeria. Kade eyobona nje naye abasobukhosini kodwa basezulwini ngoba lobukasha ubukhosi obasezulwini. Siyabona. Ngizolokhu nje ngibafaka abantu abakhona ukuze understand nje ukuthi sikuphi lapha sikhona. Sinomngani wethu futhi la umntwana sathi silo umntwana uMabheka ngithi ishwa veze ikhanda nje ishwa ubaleka kakhulu kuleli bandla. May I request Prof, there is Prof Kurumbinza here. Okay. May I request the one who will speak on behalf of all universities, the Deputy Vice Chancellor from University of KwaZulu-Natal, just 2 minutes, Professor Msizi Mkhize. His Holiness, isifundiswa, ama-graduates, abazalwane bonke, ngiyabingelela egameni lababa Unyazi lwezulu. Baba, abantwana bakho bafunda kuma-university wonke akhona lapha emhlabeni. Siyabonga Baba ngokuvumela Lomcimbi wokugqugquzela imfundo. Indeed, education is important and it is the key to success. Singama universities, as universities, we support this graduates ceremony. I-education nenkolo ayixabani. I-education plus i-religion kuphuma ukrimo umuntu, umuzwe khuluma uzwe lo muntu ukuthi ukholiwe futhi ufundile. I-education can change a person from an ordinary person to an extraordinary person.
Ema-university baba, sinophiko le-community engagement. These days bayibiza ukuthi civic engagement. Bengicela baba ukuthi Isiqebetho Senhlalamafini ukuthi sixhumane nama-universities ngoba kuningi esingakwenzela iBandla. Bengicela nje bathinte wonke ama-university. It can be University of Zululand, University of Fort Hare, University of Johannesburg, UCT, University of KwaZulu-Natal, Durban University of Technology, Mangosuthi University of Technology. Sine community engagement. Buka nje kube khona baka agriculture bazochaza ukuthi ningasizakala kanjani kwi-agriculture. Kukhona bahlola amehlo kukhona maningi ama-departments esinawo. Bengicela nje baba ukuthi baba Mahaye ukuthi cha nisondele kuze imisebenzi lesiyenzayo community engagement siyenza mahala. Awukhokhi ngisho isenti. So we fully support this function. Nakanjani uma niphinde niyenza baba Mahaye baba Unyazi lwezulu siyobe sikhona. Amen. Sizocela inhloko yomnyango wezemfundo ubaba uNkosinathi Ngcobo enze i-message of support. Ngiyabonga mphathi ohlelo, ngibonga kakhulu nodange. Ngithobeke kakhulu enkosini yamakhosi Unyazi lwezulu. Kuyisibusiso kuthina nokumela umnyango wezemfundo kulomcimbi obaluleke kangaka nokuba ngaphansi kophahlo olulodwa nenkosi yamakhosi. Ngikhuleke kuwo onke amakhosi oselwa nondlunkulu bawo. Ngikhuleke ngokukhethekile kweyakithi inkosi emaqadeni okuyilapho ikomkhulu leBandla labekwa isiza khona ngesikhathi senkosi inkosi yesithathu. Ngiphinde futhi ngikhuleke ngibingelele ikhansela uMadlala okuyena umele imeya yeTheku nobuholi bonke obukhona beBandla ngezigaba zalo zonke kanye nezigaba zonke zeBandla. Ngibingelele osingabo ikakhulukazi ama-graduates azozibongela nazocela isibusiso enkosini yamakhosi. Ngibingelele zonke izicukuthwane ezikhona lapha. Ngibingelele nezingane ezisafunda esikoleni ezothatha isibonelo esihle kwabangaphambili asebephumelele nabasaqhubeka futhi befunda. Bandla lonke nezigaba zalo ngiyalibingelela. Kungithokozisa kakhulu ukubona isiprofetho sikamqali wendlela kanye nesiyalo sakhe sokuthi imfundo into ebalekile asiqinisekisa ngokuthi ezakhe izingane uqobo azizalayo azithumele ema-university. Aphinde futhi kube khona izikole ezisungulwe ngaphansi kweBandla lakhe alisungulayo. Singumnyango wezemfundo silibonga kakhulu iqhaza elibanjwe ileli bandla kakhulukazi ekuthuthukiseni imfundo nakho konke elikwenzayo okusilekelela kakhulu thina ukuthi imfundo yethu ibe sezingeni eliphezulu, ikakhulukazi ngemikhuleko. Siyazi ukuthi njalo ngamasabatha kanye na beBandla bengabodwana nje nisikhulekela njalo ukuthi siphumelele emsebenzini esiwenzayo wokukhola isizwe ekutheni sifunde sibe isizwe esiqhakambile. iBandla lamaNazaretha silithatha njengelibaluleke kakhulu, ingakho sikhuze kakhulu imhlola siyibona yenziwa kwesinye isikhathi kwezinye izikole
ukuthi kube khona ukucwasa nokucwasana ngokwamabandla okuyaye kusixake kuba ukuthi kube khona abantu abafuna ukucwasa ibandla okuyilona elasungulelwa elasuka la eAfrika kodwa babe bengawacwasa amanye amabandla bewemukela sikukhuza kakhulu lokho enhlakeni zethu kwezemfundo siyakubona kuyancipha manje kodwa kuke kube khona abake baphunyuke benze abangathunywanga yithi khona ngqongqoshe wezemfundo ubefisa ukuba khona la kodwa uthume mina ngenxa yokubambeka ngeminye imisebenzi ukuba ngidlulise ukubonga kwethu nokuappreciate kwethu umsebenzi ongaka nokuthi kuwo lo msebenzi nilethe nezingane ezisafunda isikole ukwenzela ukuthi zibone ukubaleka kwemfundo sinibonga kakhulu sibonga kakhulu phakathi kwenu ma graduates siyafisa ukuqhakambisa lawo ma graduates nalabo abangothisha abahleli lapha phambi kwami ngoba konke lokhu kusukela kubona kakhulukazi labo thisha abafundisa ezingeni lama primary schools ngoba ibona engabe asikho la namhlanje ukube abaqali phansi ingane zethu bayifundisa ukubamba ipeni bayifundisa ukuhlala zothe zilalele ziqhubeke zize zifike ezifundisweni zethu oprofessor ema university kodwa ziqhubeka nje zisuke ziqale lapha kuthina esiphethe imfundo yamabanga aphansi nodange siyabonga kakhulu ukuthi nisimeme kulo mcimbi Nkosi yamakhosi nathi siumnyango wezemfundo siyazicelela isibusiso Ayelancane ihlombe usho ukuthi abasekho uthisha ozoba lokhu sireportela ukuthi bagundisa izingane zamaNazaretha ngoba kukusicwasa lokho nami nje ngake ngawuprincipal esikoleni esenza kahle sase ubest in the country kwangagundwa ayineli ingane ingagunde bese ihlakaniphi ngontshela ilanga ukuthi ugundisa izingane ngokwehistory yaseKhemet nokuguqula kweKhemet ithathwe eRome kwayenzeka kanjani abanye bagundisa nje abazi ukuthi kusho ukuthini nepolitiki yonwele neconnectivity yonwele neuniverse isho ukuthini uma ufuna ukudisconnect umuntu from the universe umqala ngonwele ngisho ufuna ukumthakatha thatha unwele ngiyabonga ngizocela ubaba uzwane esasukuma kuya streama lapha no checka kulezi zinto zenu ngoba lo mcimbi international khona abawubuka kwamanye ama channel international nje basikhuluma nje but in our midst we have got ubonani streaming no checka nje ubonani streaming ni uchecke nje ngisho senisa emakhaya wonke lo mcimbi nobona nje obunjalo njengoba sila khona abawubukayo emakhaya Nkosi yamakhosi lo mcimbi sikona namhlanje Mangethe Nkosi yamakhosi Unyazi lwezulu siyabonga uthando siphe lona namhlanje lokuthi ube khona phakathi kwethu singabantwana bakho sibancane ngenxa yesikhathi ngiyacela ukubingelela ngendlela esibekiwe ngaphambili ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Unyazi lwezulu amen namhlanje sikhombisa umhlaba wonke ukuthi ushembe uNkulunkulu qobo what was prophesied in 1900s that aManazaretha azofunda agcwala umhlaba wonke sizokwethula kuwe Nkosi yamakhosi to international guests and all guests from all spheres of society. Today, this event is held under the theme Social Cohesion, a concept that was prophesied long ago
as it has been articulated, izwi lomemo. Namhlanje Nkosi yamakhosi, kukhona zonke inhlanga namanye amabandla. The purpose of this event is to also mobilize academics. Ifundiswa zale bandla ziyamenywa ukuthi zicontribute ekuthuthukiseni ibandla. Kodwa sikwenze lokho sihlonipha ubuholi bonke bebandla sikhumbule indawo yethu. Today we are humbling all those who associated this church with negativity and inferiority. We thank all graduates from all corners of the country who are here, and we say to you, you are history makers. We are saying you are history makers because there are two types of history involved people. The first one is a history maker, and a history maker is the one who forms part of history in the making, and a historian is the one who records the history in the making. We are here to create a platform for church graduates to discuss the challenges of the 21st century. We know we have seen isibonile ukuthi kunodokotela abangasebenzi, kunothisha, kunonjinela abangasebenzi. Kusho ukuthi we have reached a crisis, and we need to start discussing careers of the 21st century njengoba sibize nezingane zesikole. We are here to support the ideas and philosophy of His Holiness. Ubaba wa emphasize ukuthi aManazaretha wazimele. Siyagcizelela ukuthi asisukumeni sisukume ngazo zonke inhlaka. We have various institutions that are here. The University of KwaZulu-Natal, MUT, DUT. Siyacela nje abantwana basebenzise ukuze bawathole ama-opportunities are relevant. As I conclude, we want to say we are a new generation of this church. As Franz Fanon once said, out of relative obscurity, each generation must discover its mission, fulfill it or betray it. Sithi namhlanje thuthuka aMnazaretha, ngiyabonga Nkosi yamakhosi. Hayi. Cha. Siyabonga. Sizongena kwi-process ezothanda ukuthi ngisalinde izwi eqhamuka ezulwini. But ngizocela ukuthi ningibekele isigqiki la. Wonke umuntu uzodlula la. Kodwa siza ngendlela ezoshesha. Ngoba mase ngathi sibiza amagama enu nonke. Kungashaya u5 ntambama ngithi. Ngizobiza icategory vele ize yonke. Idlule xhawule kudlule sezwana. But la uma session ngizowanika abantu abahlukahlukene bakwenze lokho. Ngicela iprocess engena kuyona izozirana yona. Ngakho ngizocela the first presenter, head of department, ngifuna i-indication ukuthi siyavumelekani, ngibona ngidelaya kancane nje ngingasho ukuthi ngiyadediza. Manje khona la singakwazi ukusondela eduze kwakhona. But ngisalinde i-indication ngoba kusaconsult. Yali lezwi aye la yelo me
yami holy yami abonga mawuvula iprogram yakho lo oyiphethe yana ngasekugcineni ephejini lokugcina ngci nosihlabelelo u239 hlabelelo sikamqalo wendlela ngiphe bayithanda ushempa ingane elalelayo ngiphe baba ezindlebe esivu sizoya verse number 2 Shen Baba Nkosi ma graduates amahle asezulwini uzomenyezwa abantu bama PhDs bedlule bonke bedlule la beshawe emakhanda abo bese behamba boma lapha yana uNkulunkulu uzobe sekhipha isibusiso kanjalo nabama masters kuzoba kanjalo bebizwe bedlule bonke la bese boma lapha baba bese khipha isibusiso kube ama degrees nama diploma amen nimzwile siyabonga thank you usho ukuthi amasibiza lawo category izoza yonke ebese ibala ithola isibuso seyehle Dr Ushabalala, let me first start with him. Nkosi yamakhosi ngiyabingelela angibingelele amakhosi onke akhona nobuholi bonke obukhona bebandla ngibingelele ukhansela uMadlala omele umkhandlu weTheku ngibingelele icukuthwane zonke ezikhona kuthiwe ingcithabuchopho ngibingelele nebandla lonke ngiyalingeka mphathi ohlelo uthi ngelinye ilanga lomlando uyokhulunywa manje ngizibuza ukuthi ungelinye ilanga inini ngoba siqala nje sibuyele emuva sithola uJL Dube esondelene nale bandla sithola uPix lika Isaka Seme esondelene nale bandla sithola inkosi uDinuzulu namanye amakhosi esondelene nale bandla kodwa ama academics asafundisa umlando ihistory engakubaluli kakhulu lokho umbuzo ke uthi ungelinye ilanga unini kodwa ke akhona ama academics ayowuphendula esehlelo wodwa esechitha lobuchopho ekukhulunywa ngabo baba Nkosi yamakhosi ngokuzithoba ngicela ukwethula kuwe
Nkosi abantwana bakho abaneziqu zobudokotela ama-PhDs emikhakheni eyehlukene bazozicelela izibusiso kuwe baba. Labantwana leziqu bazithole ezikhundleni zemfundo ezahlukahlukene, izikhungo zemfundo ephakeme, kodwa bonke bangabantwana bakho bacela isibusiso kuwe baba. Ngicela bonke abama-PhDs basukume ngendlela ebebecelwe ngayo ukuthi bese. Silishaye nje ihlombe nawe ongakabi nayo i-PhD ulishaye nje ihlombe. Nawe ongakangena e-university ulishaye nje ihlombe. Njengoba nibona sisazobiza amanye ama-categories, sizocela ukuthi uma beza la phambili amahood babe bewagaxe esandleni ukuze lolu hlelo olubambelekayo la lungenzeki. Siyaxolisa ukuthi lezi ncithabuchopho besingayitshelanga ngendlela ekuqaleni. Seningaqhubeka. Nokukikiza kuyenziwa uma ngikhumbula kahle. Zishaywe nje angithi sithe we are decolonizing ngegama leyincithabuchopho. Okusho ukuthi ungakikiza nje ushaye izandla, ungakikiza futhi ushaye nekhwela, ubongela abantu ukube kuyagiywa bekuzogiywa.